ayiyeki lengane ukuyichamela, uyayishaya, uyayikhuza, uyayitshela ukuthi mayiphethe umchamo ibosho, uyibonisa ukuthi ichame kuphi, kodwa niyachubeka iyayichamela lengane. Uyazibuza na ukuthi kanti lengane yozike nini ukuyichamela? Unengane, lengane seyikhulile ngeminyaka noma ngabe seseyincane kuyafana, kodwa so uyabona wena njengomzali ukuthi isigaba sokuthi iyekele manje ukuchama lengane, yekele ukuyichamela sesifile, kodwa niyachubeka isiyayichamela njengengane encane. Ayiyeki lengane ukuyichamela, uyayishaya, uyayikhuza, uyayitshela ukuthi mayiphethe umchamo ibosho, uyibonisa ukuthi ichame kuphi, kodwa niyachubeka iyayichamela lengane. Ziningi izinto ezibanga lokho, kungaba ubuthakathi, kungaba isiko, kungaba ungashishi ukubamba kwengane. Kodwa ke lapha akubalekanga ukuthi kubangwa yini. Siza nomuthi olekelela kuleyo inkinga leyo, noma ngabe ibangwa yini ukuthi ingane yekele ukuyichamela, ngoba kunengane ezisezindala kodwa zisayichamela. Isivuka ekseni ingane imangale umphethe umanzi, ayazi nayo ukuthi kwenzakaleni, mayibuza inayo imangele njengawe, phaphame nje kumphethe umanzi, iyayichamela lengane, ayifuni ukuyekela ukuchama. So uzamile izinto ziningi ingane le, kodwa iyachubeka iyayichamela. Nawe lapha ekhaya umdala kodwa unokuphaphama nje ngelinye ilanga umphethe umanzi, uyichamela ungazi na ukuthi kanjani. Asiyistop ke lento ukuthi uyichamele emuntwini esakakhulile. Lo muthi lo is very easy to use, esiza nawo, uyatholakala lapha ekhaya kaMkhonto Visitor inyanga yamacala. Uyawathatha lo muthi uhlanganise nomchamo wakho, umchamo nje wakho, bese ke lo muthi uyawuphuza. Uphuma nje usebhodleleni lengaka, wena ukha 8 teaspoon, uhlanganise nomchamo wakho, bese ke uyawuphuza lo muthi ekseni nantambama, uzoyeka ngqi ukuchama. Lelo bhodlela lelo uthenga lelo kuphela ibhodlela lelengaka, ube sekugcineni ukuchama. Makuphela lo bhodlela lelo nalenkinga leseyiphelile, into ya once off, akusinto ozolebe ulithenga njalo njalo ukuze ugweme ukuyichamela. Maliphela nje la bhodlela, nenkinga yakho ukuthi uyichamele, nenkinga yengane ukuthi ivuke ekseni imphethe umanzi, yaphela nyani. Ukhumbule inkinga nasixazululo ukuthi libe inkinga usho ukuthi nesixazululo.